Ngokusho kwamama uCipsile Mkhize, sekuyiminyaka ehlala kulendlu yena nezingane zakhe eziyisishagalolunye. Baziphilisa ngesibonelelo sikahulumeni, kodwa asenele. Ngasho nje ngithi ngiphilela ngeqolo, hambe ngoba holile iqolo. La ngisuka khona ngasuka Uthi ngathi. Ngahlala khona ngase ngibuya. Ngazohlala kudadewethu. Sengifunela indawo. Ngokusho kwendodana yakuleli khaya eneminyaka eyi-18 eyenza ibanga le-10, lesi simo silokubaphoqa njengezingane ukuba beyofuna amatoho ukuze bezolala bedlile. Bisho isimo senhlalo sala ekhaya sona sibi, kodwa siyakwazi ukuthi sizame ukuthi siphile khona kubi, ngoba kwenye inkathi uma khona ashoda ngakho siyakwazi ukuthi kuphume thina sihambe ukuthi sibambe amatoho, sikwazi ukuthi sinikeze umali ayidinga khona ezokwazi ukuthenga into eshodayo endlini. Kunzima ukuhlala kule ndlu. Le ndlu esihlala kuyona ayisekho kahle kangako, ngoba izigcobe ezikuyona ziyabola, nayo futhi indlu isiyadilika. Kwemanje nje uma uthi njanje bekade kuyihlobo belinetha liduma, esikhathi esiningi bibidilika kakhulu. Uthishanhloko wesikole yokufunda kuso izingane zakuleli khaya uqinisekisile ukuthi sekuyiminyaka bephila ngaphansi kwalesi simo. Uma ngifika la isimo ngasibona singekho sihle kakhulu, kokuthi beqhubeka-ke basupporta-ke isikole ngokudla, noma mhlampe kodwa kungavumelekile, kodwa ngizokubalula lokhu ukuthi indlela ade besupportwa ngayo kuphi, kuyenzeka ukuthi kube nokudla okusalayo lokudliwa iy'ngane esikoleni. So iloko kudla kanjalo bese sidlulisela emndenini. Ilungu lekomidi lewadi lomndeni owakhe kulo lithi ikhona imizamo umasipala oyizamayo, kodwa iyabambezeleka. Okokuqala sike sizame indaba yokudla, sabalethela ukudla nokunye kokuyimpahlanyana nje zokugqoka. Emva kwalokho ukhansela ube esizama ukuthi axhumane neminyango. Inkinga yethu ukuthi izinto-ke zakomasipala zinama-processes. Abafisa ukuphosa esivivaneni bengaxhumana nomlungisi Bhengu ku-083 776 5204. Ezindabeni zethu kumzansi wethu channel 163, ngingunozipho Xaba, ngiseMatimatolo, Emdlovana Kwazulu Natal.